indodana yomuntu. Ikhazimuliswe indodana angakhuluma ngelila ngathi kunomehluko between the title of the Son of Man and the Son of God. Kunomehluko lawo ma-title omabili. Oh, yeah. Son of Man means the flesh. The Son of Man. Mayithi indodana yomuntu ikhazimuliswe ukhuluma ngalento. Kuthi manje indodana yomuntu sekumele ukukhazimuliswa uNkulunkulu kusho ukuthela izithelo. Wena uma uqala ukholwa ukholela usabhemela ugwayo ukholela usazenzela izinto uma uqala ukholwa ziyaqala manje lezi zinto uNkulunkulu awusebenza lo msebenzi uthi hayi abakuKristu abayenzi phela lento zidilika one by one uyabona kusebenza ubani uNkulunkulu yes ithi umsebenzi wakhe kuye sisetshenzwa kuye awusetshenzwa kwenye indawo ngoba kuNkulunkulu kukhona kuKristu amina uJesu lo mzimba inyama lakhe kukhona uNkulunkulu mawufika ungena lapho uNkulunkulu uthoka njena akakuhlale kumina bese yakusebenza siyawashwa siyashiyiswa. Welcome once again kuKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Angibingelela abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona le message. Sibonge umusa kaNkulunkulu osasigcinile. Uma uhlangana nale channel for a first time, ungasashintshi ungayendawo, yazi nje ukuthi la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi. Indaba la ethinta umuntu kanye noNkulunkulu akukho kunye. Asinakho okuningi. Umuntu nje noNkulunkulu then nje sekuphelile. Zimnandi lezo indaba kodwa ayibukeka futhi ibhora. Ngithi nginibonge ngokusubscribe, ngibonge nje ngama comments enu. Sometimes angiphenduli ngesikhathi ningixolele kodwa nje wona mangithola ithuba futhi ngizowaphendula. Sibonge nangama likes kubalekile. Ngiphinde futhi nginibonge nisazobukela nama advert ngegaba lenkosi Jesu Kristu. Siyabonga nangakho konke ke na ama channel members siyabonga kakhulu ama contributions enu ayasiza nje ukwenza umsebenzi lo wokuhambisa leli vangeli ubelula. Angingedwa ke once again sinomfundisi nje esimthanda kakhulu since samgcina ngonyaka ophelile mangaphosisi impela ngonyaka ophelile khona babukhumalo uzile une message but asiqale nje ke sikubingelele babukhumalo. Amen. Yes. Anibingelela babukeli abalaleli emakhaya. Yes. Impela iqiniso sagcina ngonyaka ondlule. Sambonga uNkulunkulu aphinda sihlanganise futhi. Kuumusa. Sazofakazi yebo. Yes. Hayi ke. Ngiyazi nje mawukhona phethe message futhi yaphila. Lokho ngidoubt. Sidumbisa uNkulunkulu. Ungavela ungene endabeni. Yes. Ya, hayi siyabonga kakhulu bazalwane. Yes. Sibonge babushabangu phinde kuhlangane. Sibonge nethuba uJesu Kristu asalenzile kuba sizokhuluma ngendaba zakhe. Yes. Ngifisa nje ukukhuluma namhlanje ngikhulume ngendaba yokuvuka kwabafileyo nokuhlwithwa kwebandla. Oh. Kodwa ngifuna ukuyihlanganisa ngoba ngiyangethi mangwenza ama topic bese kuba nokunye ngikumbulayo. Okay. Ngokusizwa ke uNkulunkulu. Yes. Ya ngifuna ukukhuluma ngaleyo topic but ngihlanganise nethi itopic nendaba ethi kunomuntu ezulwini. Oh yes. Ya kunomuntu ezulwini. Oh yes. Indaba yokuvuka kwabafileyo nokuhlwithwa abazalwane ibadidile kakhulu futhi ibange noma ilethe umsindo ebandleni. Mangikhuluma ngomsindo ngikhuluma ngonkulumo mpikiswano. Yilama topic enithi manikhuluma ngawo ekugcineni abanye basho kunye nabanye basho kunye bese kungabi bikho iposition eyodwa ukuthi kahle kahle okuyikona kuyikona ikuphi. Yes. Yilama topic njalo. So ama topic lawa athi mangabe khulunywa kusale kune nokuxokozela. Oh yeah. Futhi nje ebandleni vele kunokuningi okushiwoyo. Kodwa ngifisa ukuveza kubazalwane ukuthi kukhona okuyikona kona. Yes. Nake ngifuna ukukusho okuyikona kona akukho kubabukhumalo. Oh. Kukhona okuyikona kona nokuyikona kona akukho ebandleni elithize. Yes. Okuyikona kona kukuNkulunkulu enokwambulela embhalweni. Ngifuna le igqami ngoba asikwazi ukuthi singathi masokhuluma ngezinto zikaNkulunkulu bese kufanele ukuthi icingwe kubantu abathize. Ngiyayiphika ke leyo mina. Into uNkulunkulu ekaNkulunkulu akufanele itholakale kumuntu othize. Akufanele ukuthi le ndaba engizokhuluma ngayo
Yeah. mase uyifuna futhi kambe le ndaba ngayitholapi fanele ufuna bakukhumala uzumthole Yes. then akuseka uNkulunkulu mayinjalo ingakho even ama revelations abazalwane abashoyo ukuthi bayathathwa baboniswa izulu nesihoko abakufakaza abazalwane okuningi Yes. bafakaza ngezinto ezikhona la ngoba Yes. la besidrivela khona ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi enakekho osindisayo noindlela ngaphandle kwakhe Yes. yonke nje ama revelations abazalwane asubuyisela kuJesu asikhomba ukuthi kuJesu Kristu inkambo uma usukholwa kuJesu okufanele ube nayo yipi obungcwele nokulunga Yes. awukho umlayezo ongaphezulu kwalo and lo mlayezo usuthola la Ezwini. lezi zinto zihamba zasilahlekela ngifuna ukusho ukuthi why zisilahlekela Oh yes. zisilahlekele ngoba into esiyenzile njengebandla siye sacima umoya oyingcwele Oh. ene manje ibandla alakhiwanga alihambi ngaphandle kamoya oyingcwele Yes. uma umoya oyingcwele ngekho ebandleni lelo bandla sekusuke sekuyigama ukuthi liyibandla lona lisuke lingasesile ibandla Oh yes. ngoba isikhathi esikusona babushabanga njengamanje isikhathi lapho khona umoya oyingcwele ebusa Yes. emhlabeni noma ebantwini bonke njengoNkulunkulu Yes. sisesikhathini lapho khona uNkulunkulu eyewehla ezulwini wazohlala nabantu in a form of umoya oyingcwele but uyena loyo uNkulunkulu ngqo Yebo. so uma kuye kwenzeka abantu bathi balibandla kodwa umoya oyingcwele ngekho abasasile ibandla angithi into mhlambe before ngene kule nako kunye ngifuna ukukuveza Yes. ayikho thina into njengabantu abakholwayo nabangakholwa Yes. right abayoyazi mayelana noNkulunkulu ngaphandle kamoya oyingcwele ayikho neyodwa into elethwayo emhlabeni Yebo. ilethwa ivela kuNkulunkulu ingezi ngomoya oyingcwele Yes. yikho Ayikho. nayinye ngoba ukwambulwa kwemfihlakalo zikaNkulunkulu Yes. kubantu Yebo. kwambulwa ngomoya oyingcwele Yebo. nawo ke ngithinte le ndaba ke ngifakaza ngayo ilokhundana ukuthi ibandla alisile ibandla ngaphandle kamoya oyingcwele ngoba ibandla umzimba kaJesu lapha encwadini yamaroma 8 ngiyafunda nje ngiyagijima amen Amen. amaroma 8 ngizofunda nje u9 bese ngiya kuverse 14 amen Amen. ifundeka kanje ithi kepha nina anisenyameni kodwa nikuye umoya uma umoya kaNkuluNkulu ehlala kini amen Amen. kepha uma umuntu engenayo umoya kaKristu loyo kasiyo wakhe Yes. so lithi asisekho enyameni uma umoya kaNkuluNkulu ehlala Kithi. kithi Yes. bese lithi uma umoya kaKristu engekho kuwe awusiyo wakhe Yebo. akekho umuntu okuzothunga kwakhe ongakaKristu engenawo umoya kaKristu Yebo. futhi akekho umuntu ekuzothi ukumoya umoya kaNkuluNkulu ungahlali kuye ingakho ngithi lesikhathi esikusona sisesikhathini sikamoya Yes. ingakethu uJesu Kristu kubalekile ukuthi ngihambe mina Yebo. ukuze umoya azokwehla ngoba uma ngabe uJesu Kristu wahlala ngabe waphelele eJerusalem ngoba khumbula phela waye limited because of ilokhunjana Ngokomzimba. so lo Jesu Kristu lo wayekhona la Yes. kwakufanele ukuthi abuye kodwa engasabuye eJerusalem noma eka Israel kuphela abuye sebuya phezulu kwenyama yonke Yes. and in that form ezobuya ngani esewumoya oyingcwele Yebo. right angivuleke ngihlanganise nale efakazela ukuthi konke sikwambulelwa yini umoya oyingcwele la 1 Corinthians chapter 2 amen Amen. kubalekile ukuthi lezi zinto sizazi njengabazali asizi lana sizokhuluma izinto esizibonana esicabangayo nene ngiyaba gqugquzela abazalwane ngiyabanxusa futhi ukuthi abazalwane uma sikhuluma imilayezo la abayiconfirm kuNkulunkulu bayiconfirm ngezwi bambuze nomoya oyingcwele bangavele into bayithathe bathi hayi sekhulumi babushabanga indoda engithembayo musu ukuthemba umuntu uthemba uNkulunkulu themba umoya oyingcwele akaconfirm into esishoyo now laphana ku chapter 2 uverse 10 incwadi ithi ngokuba kuthina uNkulunkulu ukwambulile ngomoya ngokuba umoya uhlolisisa konke yebo nokujulileka kaNkulunkulu izwi 11 ithi ngokuba ngumuphi
kubantu owazi okomuntu uma kungesiye umoya womuntu okuyena ngokunjalo nokukaNkulunkulu akwaziwa umuntu ayizwa indaba kuphela ngumoya kaNkulunkulu ay izinto zikaNkulunkulu azaziwa umuntu uma siza thina la sesithi sekukhona sesithi kukhona esikwaziyo kukaNkulunkulu ngamanye amazwi sithini sizothi umoya engcwele usesitshelile into ethize emayelana noNkulunkulu noma sekukhona simbulele kona yebo kunjalo noma ngabe kubhaliwe noma ngabe abona nje umprofeti meqala ethi kunento engiyibonile yes uyakutshela nathi kukhona into engiyibonile uyaboniswa le ndawo uyabonela yes ingake ngahleze eyibona lento iyambulwa kwesinye isikhathi ukethi nithi nihleli naye umuzwe sethi ngibona lo ngibona noma izwi kaNkulunkulu lithi yonke lento enziwa umoya engcwele ngoba izwi lalithi ngokunjalo nokukaNkulunkulu akwaziwa umuntu enoso underline la maka akekho umuntu owazi izinto zikaNkulunkulu akekho kuphela umoya kaNkulunkulu so yonke into esizoyikhuluma la nesikhulumayo abazwana ngifisa abayazi lento yes mase sizokhuluma sithi uNkulunkulu uthe sisuke sithi umoya engcwele uthe so iobligation isala kumzalwane kufanele ayo confirm lento nomoya engcwele injalo kufanele ayo confirm lento nomoya engcwele so ngizokhuluma ke lana ngendaba engithi ekaNkulunkulu yes right ngimbulelo bani uNkulunkulu banjwa ngithi ngimbulelo uNkulunkulu mina ngiyifakaza ngoba kubhaliwe ngayo phansi angizange ngizokhuluma ngento engeke ngibheke phansi yes ngizokhuluma ke ngokuvuka kwabafileyo yes bese ngikhuluma nangokuhlwithwa bese ngikhuluma ngokuthi kunomuntu ezulwini oh yes right ngiqala lana abazalwane ngifisa nazi ukuthi noma ngifisa baza abazalwane ukuthi kunomehluko phakathi kokubuya kukaJesu kwesibili nokuhlwithwa kunomehluko nje kokubuya kaJesu kwesibili right kanjalo nokuhlwithwa akufani ukubuya kaJesu Kristu the second time akufani nokuhlwithwa kwebandla ama events lawa amabili angafani yes second time okay ayibhathe uzoyichaza siqhubeke naye yes uJesu Kristu siyasi wafika la emhlabeni that is his first coming njengoba efike ngomzimba wafa wavuka that is his first coming yes i second coming ayikenzeki but before kufika i second coming kaJesu kuzoba ne event ebizwa ngokuthiwa i rapture noma ukuhlwithwa kwebandla okay now esikhathini esiningi masikhuluma ngalezi zinto si confused impela sithi ukuhlwithwa kwebandla kubuya kaJesu well singakukhuluma kanjalo ngoba nakhona uyobe evelile kodwa ukuvela kwakhe ake ukubonwa umuntu emhlabeni futhi ake ukuthinta umhlaba ngenyawo zakhe okay kodwa uyoma emafini bese labo abayobe beyolandwa yiba abayohlangana naye kuphi emafini ukuhlwithwa kwebandla ke lokho kodwa ukubuya kwakhe kwesibili lithi bhekani uyenza ngamafu belise lithi namehlo onke azokumbona nalabo abamgwazayo bayo njani bayokumbona namehlo onke asifunde lezi ncwadi yes ukuze izwakale kahle okay siqale nje ngayo le eyokuhlutha lapha ku First Thessalonica ngoba sele Thessalonica ngoba lezi zinto afani enesikhathini esiningi abazalwane masikhuluma siyasikhulume sifanise kanti cha zona afani ama event nje wona lawa acishe ame ngokufana kodwa awafani First Thessalonica chapter 4 sizoqala ku verse 13 oh yes ihloko nje sayisethi ukuvuka kwabafile u13 ethi kepha asithandi bazalwane ukuba ningabi nakwazi ngabalalayo ukuze ningadabuki njengabanye abangenalo ithemba futhi besethi ngokuba uma sikholwa ukuthi uJesu wafa wavuka ngokunjalo ke uNkulunkulu uyakubaletha nabalaleyo kuJesu kanye naye 15 besethi ngokuba lokho sikusho kini ngezwi lenkosi ukuthi thina esisekhona sisasele kuze kufike kube sekufikeni kwenkosi
asikubandulela nempela abalalayo. Sizwe ku17 seqala u16 seqala indaba. Ngokuba inkosi uqomo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo. Ngephimbo lengelosi enkulu nangecilongo likaNkulunkulu. Bese lithi nabafileyo kuKristu bayakuvuka qala. Indaba yethi lapha ikhona. 17 bese ethi ke khona thina esisekhona sisasele. Siyakuhlwithwa kanye nabo emafini. Sihlangabeza inkosi emoyeni kanjalo siyakuba nayo inkosi njalo. So yabona ukuthi kuhlanganwa phi la? Emafini. Hlangana emafini. Laba abala phansi bayohlwithwa. Sazochaza ke indaba yokuhlwithwa ukuthi yokwenza kanjani. Bese kuthi laba abafile bayovuswa. Sizokhuluma leyo nto ukuthi yini ezovuswa. Yini evuswayo. Yini ehlwithwayo. Right. Kuyini ukuvuka, kuyini ukuhlwithwa. Right? Ngoba la indaba esala khona abazalwane banezinto eziningi bethi njengamanje akekho umuntu osezulwini. Bethi njengamanje akekho umuntu osesihogweni ngoba uma kunjalo then inkosi izobe izovusa abantu. Hey. Uyawuza lo mbuzo engibuzayo? Ngiyawuzwa. Impela. Bathi ke ubani kanti lozo bevuswa uma ngabe ukuthi abantu bavele sebezulwini. Ubani lo kanti ozobezolandwa uma ngabe abantu bavele basezulwini. Yes. Badida le ndaba ke ngithela ngifuna ukukhuluma nangendaba ethi kunomuntu ezulwini. All right. Inkinga la sala khona and I think ibalekile le background. Inkinga la sala khona siyasala kuJesu umuntu. Okay. Yeah. Bazalwana abaningi bayasala kuJesu engumuntu. Right. Bese ngaso sonke isikhathi masikhuluma ngendaba yensindiso sikhuluma ngendaba yensindiso sishiye ngaphandle inyama. Okay. I know this is very intricate and it is a mystery. Kubazalwana abaningi. Kodwa njengoba ngishilo ngathi lento ikhona la futhi uNkulunkulu uyambulile. Yes. Ukuvuka kwabafileyo kuyobe kungavuka umoya. Okay. Yeah, kuyobe kungavuka umoya. Ukuhlwithwa kwabantu ababehlwithwa emhlabeni kuyobe kungahlwithwa imimoya. Right. Kuyobe kuhlwithwa imizimba yabazalwane abayobe bekhona. So abazalwane bayokuhamba ngomoya noma bayobe beya ezweni likamoya kodwa beyokuhamba ngemoya. Bayohamba nayo imoya yabo. Kodwa kuyobe kuhamba bona nako konke abanako nabayiko. Bese kuthi lokho abanako nabayiko kushintshwe kube sesimeni sokuthi kufanele bayongena ezweni likamoya. Ngiyakuzwa. Ake sifunde na incwadi kaJohn 1. Munombuzo nje wangena ubuze. Okusho ukuthi bawuthi uma ngabe behamba akunamzimba eyosala incwatshwa. Ayikho imizimba eyosala incwatshwa. Manje the question is le mzimba yothatha umzimba kamoya yini noma inyama ngaba asiyukubona sidumbu phansi. Indaba ke lethi ngithi engenza ukuthi ngithi kunomuntu ezulwini but we must first determine ukuthi lo muntu osezulwini umsebenzi muna wenzayo ezulwini wena wenzani kuthina sisemhlabeni ene why kubalekile ukuthi leyo nto ivele kuthina njengabazalwane ukuthi lo muntu osezulwini why kubalekile ukuthi lo muntu akavele ngoba lento izoveza indaba yokuvuka nokuhlutha kwabazalwane imi kanjani. Okay. Uma singakayithola indaba kaJesu umuntu angeke siyithola indaba yabantu bayohlutha kanjani futhi yini eyenziwa insindiso kuthina. Yebo indaba. Ngiyakuzwa. So iyo ke lento eshaya abazalwane ngakhuluma bezokhuluma ngendaba yendaba yokuvuka nendaba yokuhlwithwa nendaba yokuma ukuthi njengamanje yini esezulwini yabantu abakholwayo. Ene makubuya uJesu Kristu ezohlwitha ibandla yini ezokwenzeka. Yes. Right? Yeah. So indaba iqale kutheni kufanele kuqala sithole isimo sikaKristu. Ukuthi isimo sikaKristu simi kanjani umumuntu uKristu. Yes. Right? Okay. So lapha na kuJohn 1. Evangeli likaJohn 1. Yeah, ngifuna nje ukuthi ngisifunde nesihloko sithi ubuNkulunkulu nobuntu nomsebenzi kaJesu Kristu. Lento ibaleke kakhulu babushabanga. ubuNkulunkulu yibo ubuNkulunkulu bese kuba nobuntu zimbili lezi zinto nomsebenzi wakhe uJesu Kristu.
So kunento eyenzakalayo but yenzeka kumuntu munye. Yes. Lo muntu unobunkulunkulu unobuntu kwenziwa umsebenzi kuye lo muntu onobunkulunkulu nobuntu. Hanze beya kanjani lento le? Ene lo muntu uJesu Kristu. So now asizwe ke incwadi uthi thini mayichaza lento. Ithi lapha kuJohn 1 ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi waye kuye uNkulunkulu. Ulizwi waye nguye uNkulunkulu. Yes. Kukhulunywa ngoJesu la siyazi it is without any dispute le noma confusion. Straightforward. Ithi ulizwi waye khona kuphi? kuNkulunkulu eqaleni nje eqayet message waye kuye uNkulunkulu kepha message waye nguye uNkulunkulu kukhulunywa ngoJesu ake ngibeke kanjena ke la kukhulunywa ngoKristu engakayithathi inyama ufuna simeke kancane lapha ngoba masizokhuluma ngoJesu kufanele manje masizokhuluma ngaye after seyithathile inyama kuvele indaba ukuthi uJesu Kristu senawo umzimba wenyama ene lo mzimba wenyama usisihlobiso kuJesu. Yes. Ngoba njengoba ukhona nje yiwo lo mzimba insindi isevela ngawo lo wenyama. Alright. Yeah. That is why ukuthatha kwakhe wayengawuthatheli nje ukuthi ufuna ukuthi nje abe khona emhlabeni. Wayezokwenza umsebenzi othize enguNkulunkulu enyameni. So uNkulunkulu ukukhuluma ngoJesu Kristu ukhuluma ngoNkulunkulu esenyameni kodwa enza umsebenzi othize. Yes. Lo msebenzi engazenzeli wona. Engazenzeli wona yena. Noma engawenzeli yena kodwa wenzela umuntu ngoba umuntu wayenenkinga. Asifunda verse 14 ukuze izwakale kahle thingithini. Yes. Yena lo lizwi ithi ulizwi waba yinyama. Hayi uthi wakhe enyameni. Waba. Yeah. Nyama. Waba the very same lizwi lo lithi izwi kaNkulunkulu wayekhona eqaleni ekuyinkulu enguye uNkulunkulu. Yes. Lithi loyo lizwi wayenguye uNkulunkulu waba ke manje inyama. So the very same God he became flesh. Yes. For why? For what purpose? What was the reason? Because ikunento ezosetshenzwa kumuntu oyinyama. Hey. Right? Yes. Ene lento kuziyenzeke uNkulunkulu ngoba uzosebenza kumuntu oyinyama kumele na athathe isimo somuntu oyinyama ngoba uzokwenzela umuntu oyinyama. Right? So into ezosetshenzwa la kuzosetshenzwa lenyama. Oh yes. Right. That is why yena lo lizwi waba yini? Waba inyama. Wakha phakathi kwethu sabona inkazimulo yakhe, inkazimulo enjengoyedozelwe kuyise, gcwele umusa neqiniso. So ulizwi waba inyama wakha ke manje phakathi kwethu. Yes. So ulizwi sekhona wakhile phakathi kwethu. Ngithema ngikhuluma ngathi umoya ongcwele isikhathi sakhe lesi. Yes. Masihamba sikhuluma thina sithi sinoJesu phakathi kwethu. Right? Kodwa sikhuluma ngendoda enkulu enefuba njengale ephila la emhlabeni ine mzimba ya bethelwe siphambano noma kuyiyo kodwa sikhuluma ngaye ikwi form ka moya oyingcwele. Ngakho sithi hey mina nginoJesu phakathi kwami ngiyamuzwa ngana sikhuluma ngomoya oyingcwele uye yena loyo Jesu. Moya oyingcwele nje uJesu abazona engabadidi leyo nto leyo ngoba kunabantu abafuna ukuyihlukanisa bathi moya oyingcwele akusuJesu kanjani uma ukhuluma leyo nto uphikisizwe kaNkulunkulu. Ngokukhuluma leyo nto ideep leyo ngiyazi baningi abazoyiphikisa. Bazoyiphikisa ngaliphi ngoba sina uNkulunkulu umunye. Ngifuna nje ukuthi ngiveze nalo ngoba bayithatha ngendlela nje simple ukuthi kunoNkulunkulu kunendodana kunomoya ongcwele should bahlukene sebeqedile nje. But then uJesu Kristu wakwabuzwa ukuthi akavezela futhi wayebuzwa umpostoli lokumnandi uthi sitshengise ihlo uzosanela. Yebo. Right. Uthi uJesu Kristu obone mina ubona uBaba. Yes. So mawuhlukanisa ke uyise noJesu wena umhlukanisa ngaliphi ekubeni uJesu Kristu ethe mubone mina ubone uBaba. So ngamanye amazwi uthi wena ngamanye amazwi uJesu Kristu akhuluma wayiqamba manga. And siyathola ukuthi uJesu kuye kwagcwele umusa neqiniso. Kushuthi wayekhuluma iqiniso. Wayekhuluma iqiniso. So ngamanye amazwi mumelana nje naleyo nto uthi uJesu Kristu wayengasho njalo. Bese uza nokwakho ngamanye amazwi uJesu Kristu wayedidekile. Wena uqonda kangcono kunoJesu uNkulunkulu. Udlula uNkulunkulu. Yeah. Elithi izwi kaNkulunkulu akekho umuntu ongamazi uBaba. Phela indodana. Mhlamba sifunde lo ngifuna ukuthi umuntu oyiphikisa lencwadi ayiphikisaza ukuthi uyophikisizwe ngoba ngithe esizokukhuluma la lapha na ku Matthew 11.
8:11 ngifuna azi ukuthi umuntu oyiphikisayo lento uphikisizwe ngoba sikhulumi ngokuqonda kwethu sikhuluma ngokwambulelwa umoya from verse 25 ngalelo hora uJesu Kristu ngithe 8:11 right Yes. ngalelo hora uJesu Kristu wakhuluma wathi ngiyabonga baba Nkosi yezulu no mhlaba ngokuba ukufihlile lokhu kwabahlakaniphileyo nabanokuqonda kwambulela izingane Yes. nalokho nje kusazobadida abantu ukuthi uJesu Kristu wathi ngiyabonga Nkosi baba Nkosi yezulu nomhlaba sokuchaza kodwa isikhathi masivuma izwa ku26 uthi thini uthi yebo baba ngokuba kwaba kuhle phambi kwakho ukuba kube njalo 27 konke ngikunikelwe ngubaba akekho owazi indodana kuphela nguyise ngifuna sime lapho uma umuntu eza la noma ephika afika athi ubaba nendodana akufani futhi ngamanye amazwi uthi yena uyamazwi uyise right kaJesu right kodwa athi uyise akusiyi indodana ngifuna ukulalela kahle lena ngifuna bayizwe kahle futhi nasemakhaya Yes. umuntu afika athi ngiyamazi mina ubaba Yes. right and ubaba akusiyi indodana asizwe ukuthi uJesu Kristu uthini ngomuntu othi yena uyamazi ubaba Oh. asizwe ukuthi uthini uthi lapha konke nginikelwe ngubaba akakho wazi indodana kuphela ubani uyise akakho futhi wazi uyise kuphela ubani Indodana. naloyo indodana ethanda ukwenza njani kumambulela Yona. akakho wazi uyise kuphela ubani Indodana. akekho umuntu ongasukuma noma kuthi umfundisi ofunde itheology azositshela ukuthi amazwi uyise uma lokho engakuzwanga ngoJesu Iqiniso. ngoba uJesu uthi akekho wazi ubaba phela ubani Indodana. futhi wathi akekho wazi mina kuphela ubani Ubaba ya uyise. akekho umuntu ongazositshela ukuthi wazana noJesu engazange atshelwa uyise kaJesu umoya ongcwele ngizoyiveza leyo nto ukuthi umoya ongcwele uyise kanjani kaJesu ngoba abantu befuna ukuhlukanisa uyise nomoya ongcwele behlukanisa indodana noyise Yes. now umbuzo ke la ufanele uphendule uma uJesu ebuzwa njengoba ethe akekho wazi uyise phela indodana naloyo indodana ethanda ukumambulela yena futhi ngamanye amazwi indodana khona ezothanda ukubambulela ukuthi ubaba ubani Yes. uma ke indodana ibuzwa ukuthi ubani uyise wakho sitshengise yena soneliseka yathini indodana njengoba ithi yimi kuphela owazi ubaba ene yimi futhi ozomambula ukuthi ubaba ubani ngabe indodana yakhomba enye indawo yini noma yakhomba isibhakabhaka noma yakhomba eceleni noma yathi masimbula ngokuthanda kwayo yambula ukuthi uyise yilona imbonayo Oh yes. so umuntu ozokuza azothi uyisa kusiyi indodana uyobe lo muntu ethi indodana yaqamba amanga ngoba indodana yake yathanda ukumbula Oh yes. kubantu abathiza abayibuza enabapostoli ukuthi simbulele uyise thina soneliseka yakuthanda ukwenza lokho enithema ekwenza athi obona mina umbonile ngqo ubaba wena mawufika ukuthi uJesu ayengasho njalo usho ukuthini ungekho nasesimweni sedivinity yo hey ene izwi selisho kahle lathi akekho ngamazwi uyise uma ufuna umazi izendodaneni yakuveza lokho indodana wena still uyayiphikisa ngoba unale idea yakho ngoNkulunkulu mayelana nokwemqondo wabantu shuthu nobuhlakani usebenzisa ubuhlakani bakhe engithema ngiqala ngathi mina akekho umuntu ongazi izinto zikaNkulunkulu ngaphandle kokungibulelwa umoya ongcwele yes ngoba umoya engambulanga angeke uyazi indaba ake ngibeka nje before sekule ndaba kayise kaJesu ngoba somchaza nayo uJesu obeseke wazala ukuthi leyo nto isho ukuthini enumi kanjani manje njengoba lokuthi baba yini athi baba mayise nobaba kodwa ekubeni futhi uNkulunkulu fanele ichazo lento ayifihlwanga ikhona la embhalweni inkingi ukuthi bingakambulwa kubazalwane kodwa imbuliwe kwabanye naw ake ngichaze lena yes njengoba ngiyakhuluma ngathi akekho umuntu ongazi izinto zikaNkulunkulu ngaphandle ukuthi ambulelo bani ubaba uNkulunkulu kufanele kube unomoya ongcwele ozafika njani ambule uthi mhlambe siye kuyo le indaba yami kayise mangabuza nje ethi babushaba ngubani uyise kaJesu between kaNkulunkulu ubaba nomoya ongcwele uyise kaJesu ubaba uNkulunkulu ubani uyise wakhe uyise kaJesu yena ubaba uNkulunkulu but the thing is God is spirit
right? Yes. So ngabe kukhona umehluko phakathi kwa spirit no Holy Spirit. Awukho. So yayibona indaba. Yeah. Asizwe ukuthi ilokhunja ngoba lezi zinto nakuba sothi mezivefike ezulwini siboniswe zona njengalokhu zinjalo kodwa uNkulunkulu munye. Yes. Angazi baya kanjani lento. Umoya engcwele lithi izwi laNkulunkulu thina. Yes. Imizimba yethu iyithempeli likaNkulunkulu. Hayi la uNkulunkulu. Yeah. LikaNkulunkulu. Yes. Imizimba yethu. Yes. And alikhulumi ngomunye uNkulunkulu ngaphandle kaJehova. Right? Yes. So now ubani ohlala kithi umoya engcwele. Yes. Asiza ukuthi uJesu Kristu yena ukuzalwa kwakhe wazalwa ngamuphi umoya. Okay, lapha na ku Matthew 1 verse 18. Yethi ukuzalwa kukaJesu. Ukuzalwa kukaJesu kwaba nje. Unina uMaria emisele uJoseph bengakahlangani wafunyenwa ekhulelwe ngomoya oyingcwele. Angifuna sime nje kancane la. Babushabanga ubani ubaba kaJesu between uNkulunkulu ubaba nomoya. Mawusufunda lelizwi manje umoya ongcwele. So ubaba yena uma kanjani? Mangabe umoya oyingcwele noyise akusiye kula kufike kuvele khona ukuthi umuntu oyedwa lo. uJesu lithi asifunde khona nabazalwane bazoyizwa emakhaya. Ukuzalwa kukaJesu Kristu kwaba nje unina uMaria emisele uJoseph bengakahlangani wafunyanwa ekhulelwe ngomoya ongcwele. Asigqume sek21. Yes. Khona kule ncwadi. Ithi uza kuzala indodana uyiqambe asiqale ku20. Esazindla ngalokho bheka ingelosi yenkosi yabonakala kuye ngephupho ithi Joseph ndodana kaDavid ungesabi ukumthatha uMaria umngakho ngokuba lokhu akukhulelweyo kungomoya ongcwele for the second time manje. The question iyasala ubani ubaba kaJesu Umoya ongcwele. Yeah. So umhlukanisa kanjani uyise nomoya ongcwele? Yeah, akuhlukani. Yeah, ngendlela ivela ngakhona la umoya ongcwele. Inkinga thina understand ama operations ama offices kaNkulunkulu uthasebenza kanjani. Uma uNkulunkulu ezokwenza izinto zenza ngomoya ongcwele. Akwehla uNkulunkulu isiqu lesesikhulu esilapha ezulwini. Lesingena kubona kodwa uwehla ngomoya any office le kodwa uye yena loyo uNkulunkulu. Yes. Njengalokho indodana uye yena loyo uNkulunkulu but in a certain form. Yebo. Right? Yeah, yeah. Ake ngiveze futhi nangale ncwadi asiye lapha kuTimothy. Okay. Angiboni ngiqeda namhlanje le ndaba. Timothy oqala. Kunabantu nje abakuphikayo nanokuthi uJesu uNkulunkulu kodwa beyabazalwane angazi bafika kanjani kuloko. Ngoba uNkulunkulu oyena uJehova ngqo. Uyivule kahle ngencwadi kaMatthew lapha ethi ngiyakubonga ukuthi lokho ukufihlile kwabahlakaniphileyo. Kufihlakele kubona. So akusindaba yefundiswa le. Yes. Yeah. Akwakuyi ngokuthi wenza theology. Now siyafunda ke lapha. 1 Timothy chapter 6. Ngifuna ukuqala ku First Timothy chapter 6 ku 14. Ithi ukuba ugcina umnyala ongenabala, ungenakusoleka kuze kube sekubonakaleni kwenkosi yethu Jesu Kristu. Sekubonakaleni kwani kwenkosi yethu Jesu Kristu. Aya kukubonakalisa ngezikhathi zakhe usomandla obongekayo. Oyedwa. Ngifuna sime kancane la. Bakushabanga. Yes. Aya kukubonakalisa ngezikhathi zakhe usomandla oyedwa munye usomandla uyedwa ababathathu usomandla. Akekho usomandla ekuthiwa ubaba, usomandla ekuthiwa indodana, usomandla ekuthiwa umoya ongcwele. Ababathathu uyedwa usomandla. There is only one God operating with different offices. Ngiyazi abanye lento bayibiza ngokuthi nikhuluma babethi yini khona amathema balo kundla nabasebenzisa bephikisa iTrinity sengayikhohle into theme yakhona ngibathi monism noma yini
bazuyikhumbula nje abazalwane yifundiswa ke eziza nazo zonke lezo ncazelo asichaza izinto ngokwekufunda noma ukuattend ama seminars sichaza izinto ngokuthi umoya ongcwele uyimbule kanjani indaba yakhe nangizwe yabo nje amasifundiswa lithi usomandla uyedwa kodwa siyazi ukuthi kunobaba kunendodana nomoya ongcwele ya sithe masithola ufuna ukuthola ukuthi ubani uyise kaJesu athola ukuthi umoya ongcwele yethi siyazi ukuthi kunobaba yebo right yeah so now lana sithola ukuthi usomandla uyedwa uyabongeka asiza ukuthi lo somandla uyedwa obongeka ubani lithi inkosi yamakhosi umbuso wababusi now ubani inkosi yamakhosi ngabe uNkulunkulu uyise mangabe samhlukanisa nendodana noma ngabe uNkulunkulu indodana hayi uNkulunkulu uyise mangabe samhlukanisa noyise noma umoya ongcwele mangabe sabahlukanisa bobathathu hayi indodana no yes lana lithi lo somandla obongekayo uyedwa enuyinkosi yamakhosi lithi ungumbusi futhi wani waba babu ubani esimazi ngokufunda izibhalo sithi uyinkosi yamakhosi futhi umbuso wababusi siyasuke sirefera kubani uma sisuke singareferi kuJesu yeah manje masimhlukanisa ke noyise sithini ngale ncwadi sithi uJesu yena usomandla oyedwa hayi uyise yabona manje sobe sayimosha sithini ke sithi ubaba kasinkosi yamakhosi so uJesu inkosi ngaphezulu kababa umoya ongcwele kasinkosi yamakhosi uJesu inkosi ngoba phela inkosi yamakhosi sikhuluma ngoJesu uma sizothi bahlukene sibabekaphi kulesambulo esimbuliwe la ngoba phela into imbuliwe usomandla uyedwa ene lo inkosi yamakhosi ene lo umbuso wabo asibahlukanise ke sibacaze sithi uJesu indodana kusiyo uyise then indodana lithi izwi kaNkuluNkulu yena inkosi yamakhosi uyena umbuso ene lithi usomandla yena yedwa then sithini ngobaba izosishaya sithini ngomoya ongcwele asiqhubeke sizwe yes lapha ku16 ithi yena yedwa nokungafi naye ke indaba yethu nale ngikhuluma ngayo namhlanje uJesu wafa yes nje mangiqala babshaba ngathi lana inkinga ngabazalwane mabezokhuluma ngoJesu bayishiye emumva inyama bayamshiya uJesu engumuntu bamthathe uNkulunkulu wenze njalo ngeke uyithola indaba yensindiso nekaKristu ayiphelele ngoba uKristu isiqalo sakhe singumoya kodwa kuneform ethiza ayithatha ene naleyo form inguKristu ene yona ikithi ube nguKristu leyo form yenziwa yasetshenzwa ayizange yona izale uKristu oh yeah ngiyakuzwa leyo form yona izalwa nguKristu yasetshenzwa yes ile form engithi abazali bayishiye mu form yenyama ingawo ngithi kunomuntu ezulwini and ukuvuka kuzozivezela ama ukukhuluma ngokuvuka yini evukayo kumuntu but ake sihlale la okay kancane lithi yena yedwa nokungafi uJesu siyazi wafa yes right wafa impela so there is why abantu abaningi bekukhulunywa ngoJesu bethi uNkulunkulu onjani ofa basele kutheni ke labo bamthatha uJesu Kristu ewumuntu kuphela engesiuNkulunkulu oh yeah yebona indaba ngoba muzomthathe umuntu kuphela engasuNkulunkulu vele ngeke yakhe emqondo indaba ukuthi ufa kanjani uNkulunkulu idinga ukubalansa le manje ufuna uyibalance yombili ukuthi okwafa kuye yini yes yebona indaba angichaze into ngaze ngibadida abazalwane njengoba lithizwe likaNkulunkulu lana mhlamba asiqede babshaba bese ngiyachaza ngoba ngizoze ngilokhu njani ithena yedwa nokungafi siyazi uJesu wafa okay ithi ehlala ekukhanyeni ongenakusondelwa kukho ongazange abonwa umuntu nongebonwe makube kuye udumunani namandla aphakade amen lana kusakhulunywa ngosomandla oyedwa uJesu Kristu siyazi wabona yes kodwa lethi lona unjani angayibonwe umuntu kodwa kukhulunywa ngoJesu la yes lithi yena onjani onokungafi kodwa siyazi uJesu njani wafa kodwa siyazi kukhulunywa ngoJesu la ngoba uJesu njani uNkulunkulu yes kukhulunywa ngaye la yena usomandla wethu uyena futhi inkosi yamakhosi uyena umbuso wababusi kodwa lithi unokungafi kodwa siyazi wafa then asitholeni ke indaba bazalwane uJesu ke ngowasifundile uJohn 1 lithi ekuqaleni wayekhona ulizwi waye kuNkulunkulu waye nguNkulunkulu yebo uNkulunkulu akafi and Jesus Christ was not a half god or was not a certain type of God. He is God Jehovah no. Odale yonke into. But that very same God kunesimo esithiza asithatha ayengasiso. Yes. Isimo sokuba inyama. Waye sithatha uzokwenza umsebenzi wensindiso ngoba umuntu ayezomsindisa.
Oh yes. kwangasingelosi. Yes. So uma uJesu Kristu ekhuluma ngokuthi thina kuyena singabafowabo, ukhuluma from the perspective of the flesh. Yes. Ukuthi nami senginayo into engishare nayo nani. Yes. Ini ubunyama. Yeah. Ubuthi thina sibe zihlobo noJesu. Sime kuJesu as brothers and sisters kuyena. Yes. Sima from the perspective of the flesh. Yes. Ukuthi naye wazalwa enyameni wafana nathi. Yebo. So kwaba khona ukuzalwa kuye and then uma eqala ezalwa waba nobaba. Oh yes. Ngokuzalwa. Kwaba nani? Nobaba. Ngokuzalwa. Yes. Right? Yeah. So now yiyo ke lento enza ukuthi masikhuluma ngendaba kaJesu ukuthi wafa. La ukufa okuvela khona. Ukufa kuvela ebunyameni kaJesu. Hayi kumoya. Yes, enyameni. Phela eyafunyama akusumoya. Yes. Right? So ilento eshiya abantu abaningi. Now angichazele lento. Umoya kaJesu Kristu bekuumoya oyingcwele, bekuuNkulunkulu ngqo awufanga. Yes. Kodwa wafa yini? Inyama. Ake sifunde nanka amavesi. Zenzo 2:36. Yeah. Masitholile ngicela ngifunde la. Ithi la kimi. Therefore, let all the house of Israel know assuredly that God has made this Jesus, whom you crucified, both Lord and Christ. Okay. Now ngifuna silalele kahle ethi ngifunde la ngezulu izozwakala kahle. Yes. Amen. Amen. Ethi lapha ku36. Ngakho indlu yonke yakwaIsrayeli mayazi impela ukuthi uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu uJesu lo enambethela nina kuphi esiphambanweni. Now asiqalela egcineni kwale sentence. Enambethela kuphi esiphambanweni. Kwabethela umoya noma kwabethela umzimba? Kwabethela umzimba. So now sesiyathola ke yini ke yenziwa inkosi nokunjani? No inkosi noKristu. Asifunde futhi. Okay. Ngakho indlu yonke yakwaIsrayeli mayazi impela ukuthi uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu. uJesu lo enambethela kuphi esiphambanweni. So yini yabethela esiphambanweni? uJesu. Sengisho inyama. Yes. Ngizangibethela umoya. Yes. So owenziwa ke manje inkosi noKristu bani? nguJesu umoya. Wait, yini yabethela esiphambanweni? Okay. Inyama yabethela esiphambanweni. Yeah, asifunde. Ngakho indlu yonke yakwaIsrayeli mayazi impela ukuthi uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu uJesu lo enambethela nina kuphi esiphambanweni. So yini yabethela esiphambanweni? Inyama. Yeah, so wenziwa inkosi noKristu inyama umzimba. Yes. Right? Hayi umoya. Umoya yiwo wenza ini? Inyama uKristu nenkosi. Yes. Ngoba wayesetshenzwa la inyama kahle kahle. Usetshenzwa yini? uKristu ongumoya. So umoya uKristu lo wayekhona ekuqaleni engulizwe kuNkulunkulu uye wayezophakamisa ngoba kwakuzophakanyiswa inyama izofakwa esimeni esifumele sime silingane nesikamoya ukuze kuzoba nokuhlanganyela phakathi kaNkulunkulu ongumoya nomuntu. Oh yes. Ukufakwa komuntu lokhu kuphi kuNkulunkulu nokufaka kaNkulunkulu kuphi kumuntu. Ukuze manje uNkulunkulu umoya ongcwele azohlala kubantu. Hayi ngomsebenzi wabantu, kodwa ngomsebenzi wakhe awenze kumuntu. Okwakungumzimba wakhe. Bese abantu bayafakwa kuNkulunkulu ngomuntu onguKristu Jesu. Owasetshenzwa ngoKristu Jesu umoya. Umsebenzi ubuNkulunkulu nobuntu nomsebenzi kaJesu Kristu. Umoya lo ukuJesu Kristu umunyama. Ngiphinde le ukuzwakale kahle futhi ngehlisizwe. Umoya owawukuJesu Kristu umuntu unguNkulunkulu kunguKristu loyo moya. Yiwo lo usebenza umzimba inyama ufinyelelisa kwisilinganiso esithize esasifuneke ezulwini senyama ukuze lenyama kuzokwenziwa ngayo isisusa sensindiso yaphakade ngoba sisindiswa ngomzimba kaKristu Jesu. Inyama. Yes. Inyama eyahleshulwa.
inyama eyadatshulwa inyama eyasha futhi igazi laphuma enyameni Yes. kodwa bekunomsebenzi obekumele awenze uNkulunkulu for 33 years ekuwo lenyama Inyama. eyisebenza ukuze lenyama ithi masifikelele esinyile ithe masifikelele esilinganisweni esithize wayesethi uNkulunkulu sekufanele ke manje ukuthi ngawenza lo msebenzi wokuba uKristu leli lizwi malithi lo yena mbethela nina makwazi ukuthi uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu kwenziwa inyama yiyo lenyama manje yayisithathu isinikwa lenkazimulo yokuthi sizoba inkosi izobusa kubuse lenyama manje emazulwini hayi umoya owenzayo. Okay, ngiyakuzwa. Yes. Umoya ufike uyu uKristu akakazi nangelilodile enye ilanga anciphe umoya ufike yiwo uNkulunkulu akakazi akhulu uNkulunkulu ngeke umkhulise ngeke umnciphise ngeke futhi uNkulunkulu umshintshe ngelilanga ukuthi uyadevelop kodwa uNkulunkulu wenza lo msebenzi enyameni. Yebo. So ovuswayo la nowenziwa lento wenziwayo ilento ke edidayo abazalwane bathi mawufunda lamavesi manje isho ukuthini ukuthi uyenziwe asifunde lenye ivesi ukuze izokala kahle ngoba kufuneka lento icala noma ngingasala noma abazalwane ngingaqeda kuyo kuphela bese ngiyahamba bese ngenza part 2 ibaluleke ukuthi le foundation ngiyindlala asiye lapha encwadi ngoba sePhilip. Okay. Philippians 2 ovuswayo nophakanyiswayo inyama kusumoya. Yes. Umoya yiwo wenza umsebenzi. Umoya yiwo ovusayo. Umoya yiwo owenza inkazimulo. Umoya yiwo wenza lenkazimulo umoya. Uyenza kuphi enyameni. Yes. Uma ungayitholanga lapha indaba kaJesu wayethatha inyama wayishiya ngaphandle. Then khohlwa indaba okuunderstand insindiso nokuvuma ukubamba. Yeah. Ngeke uyizwe futhi indaba kaJesu ukuthi kahle kahle kwenzakalana because this is a mystery la uNkulunkulu khona athatha inyama. Yebo. Akasinyama uNkulunkulu umoya kodwa umoya uthatha ini umoya uthatha inyama. Yeah. Uzosebenza inkazimulo enyameni kuze kuphakanyiswe ini inyama. Makuphakanyiswa inyama kuphakanyiswa umuntu. Uma kuphakanyiswa inyama kunika umuntu amandla. Uma kuphakanyiswa inyama noNkulunkulu ezinyameni kungena umoya ongcwele noma kungena uNkulunkulu emntwini kuze kube nenhlanganyelo phakathi komuntu noNkulunkulu lokhu ukuthi uJesu Kristu athathe ubunyama wayesondeza umuntu kuNkulunkulu noma wayefaka umuntu kuNkulunkulu. Ngiyakuzwa. Efaka uNkulunkulu kumuntu. Akekho umuntu ongafaka uNkulunkulu kumuntu ewumuntu nje. uNkulunkulu owenza lento. Yes. Uzenzela yena wonke lo msebenzi. Ngize ngicabanga manje mavesi kodwa ake sifundele qala. Okay. Ithi mawubekini chapter 2 ne. Yes. Verse 5 ithi mawubekini lo mqondo owukhona na kuKristu Jesu owathe nesimo sikaNkulunkulu akeze asho ukuthi into yokuphanga ini ukulingana noNkulunkulu. Lesethi wazidela ithabatha ini isimo senceke enziwe ngomfanekiso wabantu. Yabona ukuthi lento lo waye isimo esithize before. Yes. Yabona le nto ukuthi uJesu Kristu wayesimo esithize before. Uma yithi kepha wazidela wayekhona. Kushuthi wazehlisa. Yeah, might wazidela wayekhona before isimo esithize. So wazehlisa. Wathabatha isimo sani senceke. Now that's number 1 senceke kusho ukuthi abe sisebenzi. Yes. 7 number 2 wenziwa ngumfanekiso wani wabantu. Yeah. Wayenesimo esithize lokhu uthenziwe njengomfanekiso wabantu ukuzehlisa lo asizweke la ukuthi kwenzakalani mayisenze le nto yini ipurpose ukuthi uJesu Kristu ayenze yonke lento. Lithi ke wathi efunyenwe njengomuntu ngesimilo wazithobisa elalela kwaze kwaba ekufeni kufeni kwesiphambano besithi incwadi ke ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnika igama elingaphezulu kwamagama ngifuna simila akuphakanyiswa uNkulunkulu la kuphakanyiswa umuntu uKristu. Yebo. Owenza lo msebenzi wokuzidela. Right? Yes. Ukuthi lo msebenzi lo uthi wathi efunyenwe njengomuntu ngesimilo wazithobisa elalela. Umuntu owenza lento noma ile nyama. Yebona lo ukuthi inyama iyazi ukuthi mina izinto engizaziyo ngenxa yomoya ohlala kimi. Izinto engizaziyo nenkazimulo enginayo ngoba wayesembulela uJesu uthi ubani. Kodwa kukhona lobunyama which is a weakness. Right? Kodwa lento wangayivumela ukuthi hayi man. Angingathathi inyama bese kuba iyona engibusa. Ingaki izwi kaNkulunkulu ukuthi uhamba ngenyama kanjani?
hamba inyama kubutha noNkulunkulu azange kuvumeleke lokhu Jesu noma yenabo ubunyama obufuna ukuthi emhlabeni inyama ifuna ukubonakala emhlabeni uJesu Kristu lo mqondo okuyena ukuthi inyama ayingabusi umoya ngoba umoya kumele kugcinwe njani kwenzeka intando yawo Oh yes. bese lithizwe ngalo msebenzi awenza kuJesu inyama yaphakanyiswa angizizweke manje ukuthi ibeka kanjani ithi ngalokho uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu wamnika igama elingaphezulu kamagama wonke ophakanyiswayo akusumoya inyama ophakamisayo umoya ophakanyiswayo yini Inyama uJesu. yebo ophakamisayo ubani Umoya. yebo ngoba uNkulunkulu phela umoya John 2 noma 4 u4 verse 24 ithi uNkulunkulu bani uyini umoya so lo moya ola kuKristu Jesu yiwo wenza lo msebenzi enyameni yiwo ophakamisayo kuzovela futhi yiwo ovusayo uvusa lenyama kaJesu yiwo ozovusa lenyama kaJesu so ophakanyiswayo lama kuthiwa waphakanyiswa kwaphakanyiswa inyama hayi umoya owanikwa igama akunikwanga umoya onika igama unika lo mzimba engithe sewenziwa inkosi wenziwa noKristu Yakuzwa. yazwakala lo ndaba Yes. yeah kunomsebenzi owenziwayo wenziwa uNkulunkulu esenyameni ewenze enyameni Yes. so ingaveli leyo nto insindisa iphelele ngoba nokuvuka akuyukuvela ukuthi ukuvuka nokuhlutha kumkanjani ingakho ngithi kunomuntu ezulwini Yes. ubani loyo muntu lithi izulu kaNkulunkulu munye umlamleli yaqala lithi munye uNkulunkulu Yes. munye nomlamleli phakathi kwabantu nabo noNkulunkulu. alithi uNkulunkulu Kristu nje lithi umuntu why lithi umuntu because lo muntu wenziwe lo Jesu Kristu ayemambethe umoya omembethe uye lo wenziwe waba uKristu uma uNkulunkulu ebheka umuntu emhlabeni akasambheki from the lenses of umuntu ehuye umuntu angibeke kanje uzizwakala uma uNkulunkulu ezobheka uKhumalo emhlabeni akasambheki from the lenses of uKhumalo sembheka from the lenses of umsebenzi kaJesu Kristu ebheka lo mzimba Yes. la asebenza kuwo ininsindiso uma uKhumalo eke wamukela lo mzimba amukela uJesu Kristu uyathathwa beingxenye yalo mzimba ayo wakhe uKhumalo walo ekuthiwa ibandla lomzimba kaKristu uyathathwa uKhumalo abo umzimba wami abani abe ingxenye yalo yamzimba bese kuthi uKhumalo noma esahlushwa kubhema ugwa kuthiwa senjani selungile ingakho incwadi ka2 Corinthians chapter 5 ithi loyo ngasenzanga isono wenziwa ini isono ngenxa yenu ukuze thina sibe yini ukulunga kwakhe senziwe ini sibe yiko ukulunga kabani kaNkulunkulu ngayo uJesu so lokulunga siyanikwa kona ingakho Paul efakaza ethi ukulunga kaNkulunkulu kwembuliwe kubonakalisiwe ithi ngaphandle komthetho ithi kodwa kufakazelwa yiwumthetho nani ngabaprofeti kodwa kumbuliwe ngaphandle kwani kwawo umthetho kodwa umthetho wawukufakazela mayiqhubeka lapha athi ngikhuluma ngokulunga mina ngokukholwa kulunga kaNkulunkulu ngokukholwa kuphi kuKristu Jesu kubo bonke abakholwayo afuna incwadi amaRoma 3 lapha ku26 so now into eyenzakalayo la ukuthi umzimba lo kaJesu wawusetshenzwa ukuze kuzokwenza umsebenzi wokuchithwa kwesono enyameni yonke kubo bonke abazokholwa kuJesu ngaleyo ndlela enjalo kwakunikwa futhi inyama noma kwakunika umuntu ini amandla asiye kuyona leyo ncwadi kodwa mhlambe sifike kuleyo ncwadi ake sifunde le ncwadi ukuze izwakale kahle lento engichazayo ukuthi ngithini verse 7 owathi esenikelile emhleni inyama yakhe ngemkhuleko kubalekile ke lo sikandala into emhleni inyama yakhe wathi esenikelile emhleni inyama yakhe ngemkhuleko nokunxusa nokudazuluka okukhulu nezinyembezi kuyena onamandla okumsindisa kuphi ekufeni wezwiwa ngenxa kumesaba uNkulunkulu right noma eyindodana wafunda ukulalela ngalokho ahlupheka ngakho asizunayinika esephelelisiwe waba isisusa sensindi sokusindiswa okuphakade kubo bonke abamlalelayo ubani ophaleliswayo uKristu ubani wayekhuleka uKristu umzimba inyama umuntu okhulekayo nosizwayo onxusayo nokhalayo there is why it wathi esenikelile emhleni yenyama so kukuvezwa manje khona umsebenzi oyenziwa uNkulunkulu ngenyama
inyama eyikhala, Yes. inyama eyidazuluka, inyama eyayikhuleka kuNkulunkulu ngoba inyama yalidinga isandla esivela kuNkulunkulu. Yes. So uma kuthiwa uKristu Jesu noma kuthiwa uJesu wayekhuleka, kwakukhulunywa ngenyama. Yes. Kukhulunywa ngenyama, makuthiwa nje uJesu wayekhuleka. Leso abantu bedideka bethi ukhuleka kanjani, ukhuleka kubani? Mengabe kuthiwa uNkulunkulu cha inyama. Inyama. Ngoba he had a soul. Yes. Yayikhuleka inyama, kwakufanele ngoba iyayinyama. Right, yayidazuluka. Futhi yiyo lenyama eyayisetshenzwa ngoba yena wayeUKristu angini. Yes. So lenyama eyayisetshenzwa. Kuthiwa masisetshenzwe izwa ku9 ukuthi masisetshenzwe kuthiwa kwenzakalani. Kuthiwa esephelelisiwe. Ngeke ngayikhuluma lento. Ngathi kwakulinde ukuthi lenyama ifike esigabeni esithize. Sithe mase sibuka lesigaba emazulwini after 33 years. Kwathiwa sesifanelekile, ngithatha lana ke leyo. Oh, Esephelelisiwe, ngeke kuthiwa into iphelelisiwe kubeni kuthiwa yazalwa iphelele. Okay. Ngoba kwakune process ayenzeka leso wami uzotshala into uyayitshala phansi iqhuma ngini bese iyamila yakhula awuyivuni ngakatheli isuke ingaphelelisi uma ungayivuni izoba useless. So naye kwaba nesigaba esithize ekukhuleni kwakhe khona izinto ezazenziwa ezayihlumela kuye lo mzimba ezayifakwa kuyena lo ngazayifakwa ngani ukukhuleka ngokudazula nangokunxusa nangokuhlupheka kwawo lo mzimba lokuhlupheka konke wakhiwa izinto ezithize. There is one umzalo nakakhiwa lento esihlulayo ke thina sakhiwa nathi ngendlela efanayo lo mzimba wethu ngokuhlupheka lokhu Jesu Kristu kodwa thina sikufuni siyabaleka siyeke insindiso sibuyele emuva kodwa lezi zinto zenzeka lithi wafunda nakube indodana wafunda ukulalela ngakho konke ukuhluphe njani. So lezi zinto esizwenziwa kithi ziyasiphelelisa zisifundisa ukulalela. Lithi ke yena ke sephelelisiwe waba isisusa sokusindiswa okuphakade kubo bonke abamlalela opheleliswayo ibani umzimba leliswa izwi kaNkulunkulu lidaphana lo enambethele esiphambanweni uyena owenziwe nangopheleliswayo uyena owenziwayo uyena ophakanyiswayo uyena onikwa igama umzi uye futhi ovuswayo uye futhi lona ke asiyencwadini ngaze ngilokhunjana osimese ekhuluma senginikiwe amandla ngoba kunika uNkulunkulu kunikwa yena lo mzimba lapha kuMethu anganoma kubaleka ukuthi siyifunda noma singefundanga. Methu 28 abazantu bazoyifundela uJesu Kristu yaqhamuka kubona emva kokuvuka uthi manje senginikiwe amandla ezulwini nasemhlabeni ukhulumela lengxenye yakhe akakhulumela umoya ngoba ofike kwangena amandla kuye wavuka inyama. Yebo akusumoya umoya yiwo amandla othemva kokufa kwathiwa hayike seyiphelelisiwe ke manje lembewu njengoba sithathiwe yatshalwa lapha phansi sikulungela ukuthi singatheli ithele eningi seyizozala manje amadodana namadodakazi awufana nayo kuNkulunkulu. Ingakho uJesu ngengisayikhoda lencwadi kuJohn 12 lapha ku verse 24 futhi sifunde lencike ngekubalekile ukuthi ngifunde. John 12 uma ekhuluma ngendodana noma ngendodana kaEve eyochoboza ikhanda leserpent ekhumbula lo ndaba. Yes ngiyakhumbula. Ayimbizi ngechild of the woman ayimbizi futhi ngeson of the woman. It is the seed. And it is very important why it is the seed. Umpostoli Paul ngazivezela yona lento incwadini ka Galatians athi Jesus Christ is the seed. Not the son, not the child. The seed. Imbewu siyazi ukuthi imbewu imelini. Imbewu imele ukutshalwa phansi bese mayiqhuma izothela. Asizwe uJesu ayiphinda inlento. 24 lapha ku12 John 12 verse 24. Uthi ngiqinisile ngithi kini uma uhlamvu likakolweni liwele emhlabathini ingafi. Right? Yes. Ingafi. Uthi ihlala yodwa kepha uma ifa ithela yini? Izithelo eziningi. Sawukhuluma ngaye la. Izwe ihloko lapha sithi uJesu ukhuluma ngokufa kwakhe. Mawufunda lapha ku23 izwe ku23 uthini? UJesu waphendula wathi kubo sesifikile isikhathi sokuba ikhazimuliswe indodana yomuntu. Indodana yomuntu. Ikhazimuliswe indodana angakhuluma ngelila ngathi kunomehluko between the title of the Son of Man and the Son of God. Kunomehluko lawo ma-title omabili. Son of Man means the flesh. The Son of Man. Mayithi indodana yomuntu ikhazimuliswe ukhuluma ngalento. Kuthi manje indodana yomuntu sekumele ukukhazimuliswa uNkulunkulu kusho ukuthela izithelo. So mayezothi sekumele ukuthi sesifikile isikhathi sokuthi indodana yomuntu ikhazimuliswe ihloko la sithi uJesu ukhuluma ngokufa kwakhe. Ngamanye amazwi uthi kufanele uthi manje ngiyongena
ethuneni ngoba ukungena kaJesu ethuneni kusho ukutshalwa kwakhe njengohlamvu njengesidi ukuze mangabe eqala evuka kukuqhuma kwesidi emhlabathini usezovuka manje bese yathela ila khona ke sevuke sethi manje seningahamba niye emhlabeni niyongizalela abafana nami nibafundise konke nginifundise ngoba semanje senginawo lamandla sengitshaliwe phansi sekufanele ngithele ngikhazumuliswe bazalwa bazofana nami bazoba senyameni kodwa babeholi bafane nami baze bathiwa mabebhekwa laba kuthiwa amaKristu ngoba benza njengoKristu ngoba bayafana ngoba bazalwe nguKristu okuyini yizwi likaNkuluNkulu kodwa manje bazalwa kuphi basenyameni bese lithi izwi likaNkuluNkulu lapha kuJohn 1 kuverse 12 lithi bonke abamemukela no13 bakholwe egameni lakhe lithi lapho wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkuluNkulu baphiwa ngani baphiwa ngalomsebenzi awenzile wokuthi avume ukuthi abe inyama ngizwa kahle mayesevumile bese kuyasetshenzwa kulobunyama umsebenzi wenkazumulo bese yafa ekufeni kwakhe bese yavuka ukuvuka kuvuka manje seyathela sepha abantu amandla ingakethi nginikiwe amandla ezulwini onke nasemhlabeni right so wayethe ezulwini nasemhlabeni se operate ezulwini ngomoya engumuntu aphinda zo operate emhlabeni ngani ngenyama nangomoya enguNkulunkulu ngaze beka kanjalo uJesu Kristu angakhona babu Shabanga namanje ukungena ngomzimba wakhe angadla futhi ngawo njengoba mina nawe sihleli la manje lo muntu uzosho kanjani ukuthi is only a spirit right lawo mandla senawo because sephethe two form manje unobunyama noma unobuntu aphinda abe nani nobuNkulunkulu unokuthi hle njengoba singamboni la angabonakala abe sezulu bambone ezulwini kodwa mayithanda afike futhi khona la simbone njengalokho enjalo ngiyisusela ekhanda yini le asifuni namanje ngoba kayenzanga kwenye indawo lento uyenze khona asilapha kuLuke nje ukugcina mangaphosi isikhulu senawo lawo mandla uJesu ubusa ndawo zonke banike yena lo mzimba yona lenyama ngoba yiyo phela lenyama eyathathwa yaphakanyiswa yofa uJesu Kristu akahambanga ngenye into eyavuswa lapha lo mzimba wenyama ephila ngawe lo washayo asithola ukuthi leyo nto iyayishwe efakazela inombhalo ngiqala phana ku36 ibe sakhuluma lokho yena uqobo ku24 ne 36 uthi ihlo sithi ukuzibonakalisa kukaJesu kubafundi bonke besakhuluma lokho yena uqobo wema phakathi kwabo wathi kubo ukuthula makube kini kepha abashawa uvalo besaba bebona bethi bebona ithonga yezwa ke manje intaba becabanga yini asiza ukuthi uJesu Kristu ba correct uthini wayesethi kubo nikhathazekeleni na kuveleleni imidlinzi ezinhlizweni zenu na bekani izandla zami nezinyawo zami ukuthi yimini uqobo so now khona into ayicorrectayo ababecabanga laba becabanga uthini ispoke spirit uthe lo engangiwuye ngisenani ngiyinyama yimini uqobo asiza ukuthi ayisho noma ngiyikhanda asiqhubeke na bheka izandla zami bhekani izandla zami nezinyawo zami ukuthi yimina uqobo ngiphatheni nibone ukuba ithonga alinanyama namathambo njengokuba ngibona nginako ithonga linayo ini inyama namathambo so ukhuluma emva kokuvuka la uJesu uthi inyama ngisenayo uthi uJesu Kristu ukhuluma emva kokuvuka la uthi inyama ngisesenayo namathambo nawo emva kokuvuka kodwa ngalomzimba wakhe onenyama namathambo uyavela aphinde anyamalala yabona ke manje indaba ele ngikhuluma ngayo ukuthi namanje uJesu ngoba seninikiwe amandla lo mzimba angakhona ukuvela la emhlabeni engathi umuntu nje right okhonayo futhi nokudla imbizo uthini uthi esekushilo lokho wababonisa izandla nezinyawo kepha bengakholwanga ngenxa yentokozo ethini bengakakholwa ngenxa yentokozo bamangala wathi kubo ninakho ukudla lapha na bamnika iqatha lenhlanzi eyosiwe neqalani lezinyusi wakuthatha wadla phambi kwabo uyadla umoya ngadla kanjani
angeke udle umoya yes ukukhomba ukuthi iyona impela lenyama iyona isikhazimulisiwe kodwa manje- sivusiwe sinikwa amandla yes yilento ke ishiya abazalwana abaningi mabekhuluma ngendaba kaJesu ukuthi kunalomuntu owayesetshenzwa yes ene lo muntu uye lo muntu oyodlala indima yobuKristu ezulwini mangithi uyodlala indima yobuKristu ezulwini ngithini uma uNkulunkulu esebenza abantu uNkulunkulu usebenza umsebenzi wensindiso ezulwini ngokuthi umuntu yes umuntu esindiswe emhlabeni uyathathwa kuthiwa lo useyingxenye yomzimba kaKristu osezulwini yes bese uNkulunkulu esezulwini ekhona futhi emhlabeni ngomoya ongcwele asebenza insindiso esezulwini emhlabeni ngenyama esezulwini emhlabeni angaze beya kanjani ngoba emhlabeni inyama kaJesu ezulwini wena yakhe inyama iyathathwa hayibo nangi siyakholwa kuJesu bese kuthiwa hayi ke akathathwe afakwe lapha emzimbeni right uma efaka uNkulunkulu sethi lokumela abengcwele usebenza lo msebenzi ezulwini kodwa usebenza kuphi emhlabeni awusebenza emhlabeni kodwa usebenza kuphi ezulwini okuse intando yakho mayenze kuphi ezulwini njengalokho enza kuphi mayenze emhlabeni njengalokho enze kuphi ezulwini so sekwenziwa lokhu manje okusezulwini emhlabeni ngane sekunenyama kuphi kunomuntu kuphi ezulwini ene lo muntu wenziwa inkosi uyabusa akasinje umuntu kuphela lo muntu wenziwa uKristu uyasindisa there is why kuthiwa lo Jesu lena ambethela umenzile inkosi uthi ukubusa wamenza futhi noKristu uthi uyasindisa uyakhipha ekufeni yonke lento yenziwa ngaye lo muntu kuphi esezenziwa uNkulunkulu ekulomuntu bese kuba nenhlanganyelo ke manje phakathi kabani komuntu noNkulunkulu uNkulunkulu uhlangana nomuntu kulomzimba lo kaJesu ngoba uNkulunkulu akahlangani nomuntu ngaphandle kwenye indawo ngaphandle komzimba kabani there is why bonke abakholwa kuJesu banenhlanganyelo noNkulunkulu ngoJesu kanti futhi nokungena kuNkulunkulu akungenwa ngaphandle kwalomzimba siye kuyona le masishana Ephesians 2 okay yabona nje laphana ithi ngifuna nje ukuthi ukuthi ngaleso sikhathi nani nginayo uKristu isho thini ithi nani ngaphandle kombuso kaIsrayeli ningabafukazi zivumelwano zesithembiso ninginathemba ningina uNkulunkulu ezweni beyiqhubeka lapha ku3 kepha manje kuye babushaba kuKristu Jesu nini nani kade ninjani nikude nenziwa abaseduze ngegazi likaKristu mayisithi laphana ngokuba yena ungukuthula kwethu uyo yiko ukuthula kwethu kuNkulunkulu uyo wenza lo msebenzi uthi uNkulunkulu akhona ukuthi asiyeke senze izono ebekezelela ukuthi sisindiswe ngoba futhi njengoba ukuthula kwethu siyasindiswa ngaye uKristu ubheka lo mzimba elokuthi ngahlupheka mayiqhubeka ithini ithi owenza okubili kwaba kunye wabhodloza inudonga olwalohlukani silelungini lungubuthi ngenyama yakhe ewenzile ini ngani ngenyama ngifuna ukweqa la selapha 18 ngoba ivele ikhuluma ngomzimba wakhe lapha ku 18 ithi 18 no 21 18 ithi ku 18 ngokuba ngaye ubani umzimba uKristu umzimba uKristu Jesu ithi ngokuba ngaye sinokungena sobabili ngomoya munye kuyise so ukuze thina singene kuyise ngomoya ongcwele singena ngalomzimba ngoba lo mzimba yiwo unani nomoya ongcwele futhi wathulelwa phezukwethu kakhulu ngawo lo mzimba asifunde nale masishana ukuthi umoya ongcwele wathulelwa ngalomzimba ngoba ukuze lo mzimba udatshulwa ukuthi umoya ongcwele ufike lapha Titus 3 ithi lapha na ku5 ithi wasisindisa kungengemsebenzi yokulungisa ayenzayo thina kepha ngokwesihawu sakhe ngesigezo sokuphinda ukuzalwa nokwenziwa sibe basha ngani ngomoya ongcwele mase ithi amthelayo kakhulu phezukwethu ngaye uJesu Kristu umsindisi wethu umoya ongcwele wathelwa kakhulu phezukwethu ngaye shuthi mayithi ngaye isho lo mzimba ngoba othelwayo ubani
umoya uthelwa ngaye ubani lo mzimba sinokungena ngaye singena ngubani lo mzimba umuthathu iswa lapho uyokwenza umsebenzi othi singene ingakethu uJesu Kristu akekho ngaye kubaba ngaphandle kwami athi mina ngiyilisa ngoba uyena oaccess lo mzimba awungeni uNkulunkulu ezulwini ngaphandle uthwazana nanobani noJesu uthathwe bese lithizwe ke encwadini abase iziningi lezi incwadi Colossians ithi nina ukuphila kwenu kufihliwe ngoKristu kuNkulunkulu ngawo lo mzimba mayisiqhubeka ithi uma lo oyiko ukuphila kwenu embulwa ngenkazimulo nanzo embulwa kunye inkosi owayenza lo msebenzi ngivale mhlambe sengizovala ngayo le ncwadi lezi Nkosi yami ziningi nemanje ngiyabona ziyang Ephesians khona la Ephesians Ephesians 2 sifunde nje verse 10 yes sikhuluma ngensindi sithi ngokuba singumsebenzi wakhe kuKristu Jesu ubani lekhunywa ngaNkulunkulu ithi ngokuba singumsebenzi wakhe kuye wakusetshenzwa kuloya mzimba mesithi ke lapha mayiqhubeka ithi sidalelwe imisebenzi masidalelwe imisebenzi emihle ayilungisela ngaphambili uNkulunkulu kuba sihambe kuyona so sasetshe thina somsebenzi kaNkulunkulu kuwo lo yamzimba so uNkulunkulu wenza umsebenzi esezulwini kulomzimba njengalokho awenze emhlabeni uthema suphelelisiwe so wena uqala ukholwa ukholela usabhemela ugwayo ukholela usazenzela izinto uma uqala ukholwa ziyaqala manje lezi zinto uNkulunkulu awusebenza lo msebenzi hayi aba kuKristu abayenzi phela lento zidilika one by one uyabona kusebenza ubani uNkulunkulu yes ithi somsebenzi wakhe kuye sisetshenzwa kuye awusetshenzwa kwenye indawo ngoba kuNkulunkulu kukhona kuKristu amina uJesu lo mzimba inyama lakhe kukhona uNkulunkulu mawufika ungena lapha uNkulunkulu uthoka njena akakuhlale kumina bese yakusebenza siyawashwa siyashiyiswa ayisavelanga ke indaba yami yokuvuka kodwa izovela kahle ngoba sengiyilethele le background noma ingaphelele into ebengifuna ukuyiveza kakhulu namhlanje as a background yes mhlambe kwenzeke kahle kuvele le ndaba yomuntu ezulwini sekunomuntu ezulwini leli ithizwe kaNkulunkulu umuntu uKristu Jesu silamlelayo uye ke loyo muntu owaphakanyiswa incwadi yezenzo ithi bembuka begqolozele kuphezulwini begqolozele phezulu lo Jesu lo wavuka ebonakala engena amabondo evaliwe asibona ukuthi wenze njani ngokwezenzo ukuthi loyo Jesu wenze njani laba bemqoloze ebelukhunjana engene amabondo evale athi ithonga linanyama odebhekani mina nginakho konke kodwa emva kwenkazimulo nginyama namathamba asibone ukuthi bathi beqolozele phezulu lapha ku9 ithi kwathi eseshilo lokho wakhushulwa bebuka ifu lamsusa emehlweni nabo bathi beqolozele ezulwini emuka bheka amadoda amabili emuka bheka amadoda amabili ayemi kubo embethe izingubo ezimhlophe athi madoda aseGalile nimeleni nibheke ezulwini na uJesu lo Jesu lo yes right osusiwe kini enyuselwe ezulwini yamuntu wanyuselwa kuphi lo Jesu lo wayenyama unyuselwe kuphi ezulwini yizwa ukuthi thina uyakuza kanjalo njengaloku nimbonile ezulwini shuthi lo ya Jesu lo yamzimba lo usazobuya ngale ndlela leyo ekubuyeni kwakhe la khona lithi bheka uyeza nani ngamafu wonke akusukuhlwithwa lokho ukuhlwitha sikufundile ukuthi ukuhlwitha sohlangana naye kuphi kukhona into yobenzeke engayizange ngiveze masihlwithwa ngoba simele ukuthi le ndlela ayiyo njengalokhu eyinyama eglorifyiwe futhi enomoya nathi sibe leyo nathi simele ukuthi sibe inyama eglorifyiwe futhi sibe nemoya yethu yes njengale ndlela ayiyo uJesu nathi sibizelwa kuleyo form uNkulunkulu njengamanje usebenza leyo form ebantwini ngomoya wakhe oh yes ngiyakuzwa so abazovuswa noma kuzovuswa soyiveza kahle kodwa masisenze mhlambe ngelila ngopart 2 okuzovuswa kubazalwane yimzimba yabo ngoba nakuJesu kwavusa umzimba okwafa kubazalwane kwafa imzimba kwafa inyama umoya ufana umoya uphuma emzimbeni ukufa lokho umzimba bese umoya uyathathwa uyofaka endaweni ethize kodwa umzimba ulala phansi kusazobuya lowo moya uzongena emzimbeni njengalokho nakuJesu kwabuya wona lowo moya okwakuyiwona ophila emzimbeni wakhe before afa uthe uma ungena emzimbeni wasuvusa umzimba ngoba umoya osebenzayo enyameni yes kodwa kulabo abazobe bephila
akuyikufa lutho kuyoshintshwa imizimba yabo akushintshwa imimoya yabo kuyoshintshwa imizimba yabo ingaka abafileyo kubalekile ukuthi nabo babe neyabi imizimba ngoba ngeke kuba abalokhunjana abaphila kuphela baba nomzimba bafana noJesu bese ukuthi abafile bangabi nayo imizimba bese kuthiwa bona ngoba sebafa ayikulungile sebeyobuya ngemimoya imizimba yabo lithi asiyukubandulela kodwa bona bayovuswa kuvuswa imizimba bese ke thina kanye nabo siyenjani sihlangana nenkosi kuphi emafini kodwa sasi same form iform ayiyo uJesu bese ufunda nencwadi ka1 Corinthians chapter 15 ithi Adam oqala noma Adam oqala lithiwa inhlabathi right bese lithi lo wesibili uyini umoya lithi lo oqala wenziwe ngenhlabathi lo wesibili ungasezulwini ithi njengalokhu babe njalo abakwisimo sika Adam njani wokuqala nalaba futhi abalo abazelwe noma baku Adam wesibili kumele bafane naye babe kwisimo sakhe then the question is isiphi isimo uJesu Kristu anaso unenyama ukumoya unomoya nabazalwane fanele babe nenyama babe kumoya image anayo uJesu Kristu kumele abazalwane babe nayo ukuvuka makukhona ngokuvuka mase sichaza ngoba izoyichaza leyo nto le isuke nje izokhuluma ngale nto ngokuhlwitha nokuvuka bese kuzoba ukubuya ke lokubuya lo sithi masikhuluma nga sesichaza ukuthi uyobe sebuya nini sekuzokwenzakalani amen wayiletha inamandla wayiletha nje yavele yaba powerful ngizwile imnandi futhi ngendlela eyisimangaliso ukuthi lento ayiyona uJesu nathi sofika leso sikhathi lapha soba siyiyo ungene nje kuvaliwe ungene phakathi millennium years bazalwane mangakamthatha uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho uzizwe indaba ezemnandi kangaka ulokhu uphika wena ulokhu uthi hayi wamaJuda abelungu ini uyayibambezela uyayisola ungayisoli ke sewungali isole manje uthatha uJesu manje abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho babukhumalo siyabonga imessage oyilethile inamandla ngendlela esimangaliso ngiyacela nje ukuthi uma ngabe sewubuya angazi ukuthi uyokhona ini le because mangilalela sengikhumbula ukuthi khona abashiswayo ukuthi engaba abashiswayo bona bayobuya kwenzakalini isizovela yonke ke leyo okay iyo ke ngoba sesikhuluma ngokuhlulela manje mase sifike lapha the judgment day sengisho ilokhungana ikhona abantu abashona ngithi baqhitshwe kube khona abashonayo bashiswa kuthiwa indlento leyenzwa manje incremation ukuthi ngabe lo mzimba ubala lolo lolo nje ubala lolo okay mawubuye ubala lolo ngoba la sikhuluma ngoNkulunkulu okay noma kuthiwa wadliwa inhlanzi noma kuthiwa wafa kwetsheni is nothing kubabshaba kwenzeke athi umuntu kunje isikhathi ngoba siseka athi umuntu ngangilele endlini yami bayenza laba astral travel projecting labahamba bashiya imizimba yabo ezindlini nebahambe bahambe ngemoya uthi mhlawumbe overseas uyothakatha wenza ngobahlangana ngemoya athi kodwa kuboshweni kwami mina athi la ngapha ebandleni elithize endaweni ethize ngihleli ngenyama yami kodwa bayishiye endlini sengenza nje silly example ngelilanga bese kuvela masikhuluma ngoNkulunkulu lokuthi wena kwafa kwashiswa koNkulunkulu akufanga kushiswanga kunje ayingakethu uDavid emekhuluma athi wena waba nesimo sami futhi athi methi waba nesubstance yami waba neform yami uthi ungakangenzi athi waba nehistory yokuthi ngiyophila kanjani ngingakadalwa nakudalwa uthi thina sithi sidalwa kuNkulunkulu sebesibe sine history book loyo kwenza isona sephendukile ngalelilanga loyo sindiswa ngalelilanga kodwa utshelwa leyo nto uzophila kanjani sozazi lezo zinto wena uphila nje ngale uNkulunkulu there is why lithi he's omniscient he's all knowing wena uthi uphila impilo konke kube kubhaliwe yiyo ke futhi le nto econfuse abantu bathi abantu ngisindiswelana mangabe uNkulunkulu uyazi usuku ungazosindiswa noma lokho impilo ephilayo wena uyazi yaziwa uNkulunkulu kodwa futhi kufuna uyiphile yayibona lo nto ngoba angeke uyifake kufuna uyiphile ukhona ngini but ngelinye soyikhuluma sesichaza kahle hayi chaza mnandi lezi ndaba hayi uNkulunkulu akwandisele nje uqhubeke futhi ngiyathemba ukuthi uzobuya amaduzane hayi siyayivala khona la angazi mhlawumbe amazokugcina nje amen no siyabonga kakhulu bazalwane asithembe nje ukuthi umlayezo lo soshesha babu olokhunjana ukuzuzwakale kahle kubazalwane ungathathi isikhathi eside lokho nje ngifuna ukungidlulisa amen sibonge kakhulu babukhumalo inkosi kwenze kahle sibonge kakhulu nakunena ababukele emakhaya uNkulunkulu anibusise nisaqhubeka futhi nisazobukela namanye ama video ngomusa wayo inkosi asiphinde sihlangane kwi video elandelayo amen